ukushada kwami kwashintsha yonke impilo yami. Lento engangitshela yona ukuthi impilo yami izoshintsha ukuthi ibe right yashintsha yaba nanokuthi ubuka imali nawe uthi hayi ufike uphile kamnandi lapha yana. Yes. Kahle ukugana kwami vele ukuthi ngizwile eqaleni ukugana kwami ngangiganele ukutheni ngicabangela impilo yami. So yangashintsha ngale ndlela engangifuna ngayo ukuthi ishintshe yashintsha ngendlela ukuthi ishone phansi kunalokho ukuthi manje sengawe kumsebenzi ngoba phela sengiganile akusafani ngize ngisaba ngoba phela banakho lokho vele ukuthi wathatha umuntu okwangamela amthathe sebeyakuveza manje ukuthi kahle vele wena wathi umuntu oronke othanda izinto wawuzwephi ukuthi umuntu okade esebenza emaclubini ukuthi ungamganisa bafuna ayithathephi bafunani bona banenkolo yabo nje abakholwa kuyona kufanele akhethe esontweni kahle so yena wakhetha umuntu amthandayo ngani noma mhlawumbe ke sengisho nje isimele njengaleso ke mhlawumbe ukuchecka nanayo ukuthi abantwana ngaphandle benabo bekunjani futhi ubudlelwano makuthi bebekhona. Yabo sithandana naye kwakubhudi nje because indlela ekwenzeka ngayo angibangi ngisabuza kahle ukuthi umuntu yabo because wayevele umuntu oright eveze umuntu oright indaba uthi unengane noma anazo iningane indlela kwaphuthuma ngayo kubanga but ngithathe ngifika khona ekhaya sekuvela ukuthi kahle ubhuti unengane nje all over. Hayibo eziningi ingane zakhe ziningi ingane zabhuti ezinye ihlala khona ezinye ihlala khona ezinye azaziwa abekuvezela angivezelwa zona ngilokho ngizwa nje ngabantu kahle lo muntu omganile umuntu kanjani. Okay ibhlungu lento khona le ngifuna ukuyichecka khona sesizophuma endabeni yasekhaya sibheke esinye isigaba ngifuna sichecke kuleyo ukuthi ubhuti siyathola ukuthi wena uhlangane naye eclubini usebenza eclubini kodwa futhi siyathola ukuthi kubo kunenye impilo kwajo yenkolo uke wakuveza nokuthi bengingazi ukuthi bekufanele umuntu othatha esontweni lakhe. Ngifuna ukuchecka ukuthi kubo lempilo le yakho naye nala nihlangane khona bayayazi yini lempilo eniphila ngapha kubo ngoba kubo siyathola ukuthi kunalempilo yenkolo nempilo ukuthi ishuthi njena umuntu oqondile and futhi kuyavela ukuthi kubo bafisa ethathe ngisho enkonzweni kubo iyavela inlempilo omazi wena eyiphila ngapha. Yabo indlela kwakuyiyona ubhuti abamazi uphila empilweni. Ubhuti uphila impilo ezothu ume ngaphandle ubhuti uphila enye impilo ume kubo uphila enye impilo uyingilosi mekubo ongakuba nje akutshela ukuthi wakuthiwa hathe esontweni ubhuti uyasonto every Sunday ubhuti esontweni kodwa mina ngwangisa ingane ngazi ukuthi phela okay sesishadile kufanele angakhela umuzi wami ngiyohlala emzini wami ngoba phela ngiyabona benza umuntu meseshadile abe nomuzi wakhe umnqaba lakhe. Yes okay baningi kulomuzi into yangiqaka nje ukuqala baningi kulomuzi kwema ngibuza ubhuti okay ngeke umuzi ungakhela umuzi wami Athini athi ubhuti bona usiko lakubo bakhe egcikini indawo banayo uma ufika phela uyabona vele ukuthi okay umuzi kabhuti omdala umuzi kabani umuzi kabani igceke likhulu yabo so ngiqale ngimangala ukuthi hawu ngiyozungakhela okay ngangiseyingane ke vele ngithi okay inkinga ngithi phela ngizohlala kahle aziqala inkinga phela qala iviki lokuqala okay baqale bangitreat kahle ke basangamkele ngizizwe nami ukuthi okay umakoti ay uqala hawu bhuti abantu seyangishintsela ke manje asabuyi akabuye endlini akasabuyi ubhuti endlini azabuye ngakusasa mase ngiyamfonela ifoni ayibanjwa hawu siqala inkinga ushintsha ke manje ke mengimbuza ngakusasa ngeke nazabuza umuntu esifazana ukuthi kade yipi uma mezala wayekhona mhlambe egcekeni mhlambe usibekele nje ngekugceke la khona malandela uzongicorrect ama ngirong kodwa usibekele ukuthi egcekeni bekhona umama okumamezala bekhona mhlambe nobaba wakhe makuthi besekhona umkhulu mhlambe bebekhona abafowabo mhlambe nodade wabo bebekhona so that umbukeli noma umuntu olandela udaba ezoba nesithombe ukuthi ubugane emzini okanjani sekuzwakala ukuthi umuzi obu-rich kodwa sesifuna ukuzwa ngabantu abangaphakathi egcekeni. Okay bekhona umama bebekhona osisi nobhuti ngephutha ubaba bese ngasekho. Okay ikhehla so nginakho ukusaba because ngiyafika ngithi ngiyasaba ukusho ukuthi akabuyanga ngiyasaba ukuthi ngibuze yena ukuthi and akekho mhlawumbe futhi nomuntu ongakhuluma naye ngiyabasaba
akekho nanosisi ongaphansi kunami bonke labantu badala kunami yabo angikwazi ukuthi ngisuke ngiyobatshela ukuthi nguBakoti ngimushe ukuthi usibanibani akabuyanga nginokuthi ngisengiyoqhatha noma ngiyeba ngikhona noma kwenzaneni kuningi emqondweni wami okay ngitshela ukuthi okay uzoshintsha kuye ngokuya kube wesi kolunye usuku abuyi ngolunye usuku mebuyi ubudakile hawu bhuti kuyashintsha manje kuyashintsha kwashintsha nje kwashintsha asanginiki yonke le mali yabe nginikeza yona sengiyahlukumezeka manje mekwama weekend ekhona ubhuti bakhiphana hamba nomndeni wakhe wonke mengisinami ngiyashintsha phela ngihamba nabo kuthiwa ngisale ngipheke kwahamba kwafika la kutheni uyagula wahamba wakudokotela wafika udokotela unesifo sifoni i-HIV okay ish mengizwa ngoba nami akazange angiqonde ukuthi kahle unesifo wathi mebuya la ebuya khona shuthi kwakuyindlela okungitshela ukuthi kahle unesifo wabeka incwadi phezulu etafula ayinodokotela ukuthi kahle uyagula mengithi ngiyabheka incwadi okay angivange ngizwele yena ukuthi uyagula ngamele ngacabanga mina ukuthi kusho nami ngiyagula zavele zazehlele yeah wahamba nawo ocheck ngoba phela kubalekile ukuthi na uhambe uyochecka ungathi ngoba umkhonyana kanje nami shuthi ngikanje ngicabanga ukuthi kwakubalekile nawe mhlawumbe uhambe uyobheka side lakho kodwa mana ngixoxa ngixoxa Makoti esimeni ayincane lento sikhuluma iqiniso okay yeah esimeni la ufoundatha ukuthi lo muntu lo usuyagula uwe njengomuntu yayinjani incindezi ipressure owabanayo nokwatalala owabanalo uwedwa as a person because now into oyiqala and ukuzwa ukuthi upartner wakho uyagula inzima kakhulu kwabanjani let's share angifuna ukuqamanga kwangazi ukuthi umhlaba uyangijikela kwangazi usikuya rawunda ukuze uma uphuza utshwala ulele ukuthi kwenzakalani kwangazi umhlaba uyangijela kwangathi ingqondo iyahamba engangokuba ngahlulana ukukhuluma naye zavele zazehlela inyembezi ngavuke kuseni ngahamba ngayochecka ngathi mengifika kudokotela angivange ngithola into eyodwa ngafike ngathola ukuthi nginesifo nokuthi ngigulelwe wathola ukuthi nawe una HIV positive plus futhi ukhulelwe nengane ngibuye ngimtshele ukuthi nami nginesifo nawe yenza kanje yena into ayeyenza ke wewadla amaphilisi kodwa mephuzile angawadli wewadla amaphilisi ngoba ongakuba ngathi ngithola ukuthi une HIV akahlala ngisho isonto ephila so malandela mfethu le ndaba ijulile Makoti then wena ke useshonile umuntu wakho wafihlwa wazila kwenziwa lonke usiko lesizulu lwenziwayo ngokusho ukuthi amazulu lawa so after ke usuqedile ukuzila ngizoyibuza lento yabo abantu abaningi bajwayele ukuyibuza lento ukuthi kukhishwa isinyama kukhishwa ibhadi kukhishwa isikhwakhwalala angazi ukuthi kusuke kusetshenziswa umuntu kanjani kodwa kuwe yaba khona into enjengale ngiyaxolisa ngalombuzo uma ufika kabi kodwa bengifisi impendulo yakho uma kungenzeka yabo indlela engangiyona okokuqala nje ngizoqala ngaphambi singiphendule okay ngangine stress lapha angithi okokuqala ngithola ukuthi nginegciwane yes okwesibili ngikhulelwe ngathi ngibuyela kudokotela isisu sasiphumile ngicabanga ukuthi kwakwenziwa istress so lento yokuthi ukhipha isinyama kuyenzeka vele ukhipha isinyama kumuntu esilisa mina ngangingenalo nalokuba nalo lothuba lokukhipha isinyama ungangokuba ngangine stress ukuthi kwasingase ngibizele imeeting ukuthi fanele ngingene fanele plus umakoto semncane ngiyacabanga lokho ukuthi ngikuvume lokho ngingena ukuze ngiphunyelwe yibhadi ukuze ngiqhubeke nempilo yami ngicabanga lento ukuthi lo muntu ongikhethelo nifanele ngimngene ulobolile ingane yabantu engenacala mina le ngizothi mengilana lo bhudi lo bese ngimthela ngegciwane